Nkosi wangangilanda nangomlahla Nkosi. Uma nje ngibavimbezele, uma ngikhala bathi kukhala amakati, phela kimina ikati lilele eziko. Iziko elashisa wonke amaphupho kamama kwemanje yonke imizamo yakhe iyasha. Ngiyasha mina la ngikhona, ingakho-ke nami ngikhetha ukumshisela le yakhe injabulo. Ngingunjabulo, indodana yakhe yokuqala owayihushula. Leli yigama lami engangizoqanjwa ngubaba ngaphambi kokumncisha ithuba lokuthi abe ngubaba. Wamnika ithuba lokuthi abe ngubaba, wehlule mama, wehlule, ngiyihlule elaba umhlatshelo wenjabulo kamama. Umama wangilahla Nkosi, wangangilanda nangomlahla Nkosi. Mina nabakithi sidukelene, kodwa-ke kungcono sidukelene endaweni eyodwa khona abadukelene nabo besisaphila. Heyi nina sinazi nisahamba nonina, nigqoka amajoyini afana nawo nina, kodwa emavasithi sekubikwa nina nigqoka amabhikini. Heyi lezi mpisi zimbethe isikhumba senu. Nina kwimpilo yomkhathi ningena niphuma kazi, lelo gazi nichithayo nolesulela ngibani ezandleni zenu? Niguduze emathunzini obumnyama, kodwa konke lokho nikubona ngobumnyama. Sekuhlwile, imisebenzi yobumnyama iyaqala, amahora ambalwa senza izinto zeminyaka. Ngiyoniqoqa ukuhlwa, kodwa nina kubukeka sengathi kuyanisabalalisa. Siyabalalisa uma sifuna ukubavakashela ngephupho, siyasabalala ngokuhlukana kwethu siye komama bethu abahlukene. Phela mina ngiyihlule, ngiyihlule elaba umhlatshelo wenjabulo kamama. Umama wangilahla Nkosi, wangangilanda nangomlahla Nkosi. Hawu Nkosi, kazi zathini amakhosi? Amakhosi akwaZulu ashiya lesizwe sihlonishwa. Insizwa ihlonipha ukuzihlonishwa, intombi ihlala ngentombi. Laba banamhlanje uma ubakhuza wena umubi. Uba mubili ngoba umqondo usuke usho okunye nezindebe zomlomo zisho okunye, ngoba sisuke sibakhuza ngalokho esikwenzayo uma singabonwa. Ngakho-ke ngiyacela singabona, ngoba sithemba ukuthi kasibone. Izenzo zethu ziyabona, besebona besona bebona, thina sibone singaboni. Ya. Umopho wehlule umbonisile-ke usilindile. Nami-ke ngangilindile ukuthi uma ngiphuma esibelethweni sikamama ngangiyomphatha kahle, wayengeke ezwe nobuncane ubuhlungu. Ngikhuluma nje ngihleli nabantwana abathola ithuba lokuphila, bakhiphe amazwana ambalwa angihlabe umxhwele. Omunye ube nesibazi emqaleni, kuthi lesibazi sentambo wakayibophe emqaleni mhla kubo bemhlukumeza. Kuthi ngakho-ke mina ngingcono ngoba ngaba yihlule. Ngiyihlule elaba umhlatshelo wenjabulo kamama. Sihambe bafana. Mama wangilahla Nkosi, wangangilanda nangomlahla Nkosi. Uma.